bengicabanga ukuthi uma ngathiwa siyavumelana ukuthi uvuma lesi sicelo sami sokuthi umkhulu akungene uma ungathola nje abantwana nje into engiyikhalela kakhulu abantwana nje noma ngabe uyedwa noma ngabe babili ngajabula kakhulu kona uma ngathiwa kuqhamuka umfana ngoba uyena ungakwazi ukuvula leli khaya ngoba uyasibona sesibadala thina sesizoyihambela emhlabeni. Yileso nje isicelo sami makoti. Uyazizwa kodwa ma uthi ungicelani? Yebo ngiyazizwa. Ngiyakucela bandla ngani yami. Ucela ukuthi mina mama angikuzwa. Uthini kumina uthi mina ngingena umkhulu? Yebo bengicela njalo ngani yami. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu esisikhipha izimfihlo nihleli noLong Star. Namhlanje vashelo umama uthi-ke na unemfihlo afisa ukuyidalula or unophuzu afisa ulutshela umalakazana wakwakhe. Sawubona njani? Yebo ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngisacela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo. Sanibonani babukeli. Ngisuka endaweni yakaHlabisa. Usuka kaHlabisa. KwaZulu. Yebo ngizoconfessa la ku-Black Dog. Ha, usuke yonke le ndlela weza la. Shuthi inkulu le ndaba. Iyangidla le ndaba ngani yami manje ngiyafuna ukuyilungisa ukuze kuzovuka umuzi wakwami ngoba ngiyabona ukuthi umuzi wakwami uyaphela. Okay, ngathi ihlukileke le iqale kanjani indaba? Ngishadile nginomkhwenyana sinomuzi sazala abantwana ababili umfana nentombazane. Okay. Kusho ukuthi umfana wase bakhula ke okay. Wase yasebenza umfana wasethola ke intombazane wayilobola. Bathe mase kulungiselela umshado ngosuku lomshado wase yashona umfana velelwa ingozi washona. Mina ngicela siphindele emuva ngosuku lomshado. Yebo. Sebeshadile? No babe ngashadi kwakusalindiwe esontweni sekulindiwe umkhwenyana makoti esefikile. So umkhwenyana lutho uqhamuka? Wangaqhamuka umkhwenyana kwaqhamuka esinye sezithrojent zakhe esezosho ukuthi sebevelelwe ingozi. Babehambe beqoqana nje ukuthi bazohlangana emotini bese beza ke la emshadweni. La ehholo la kuzoshadelwa. Awuphephisa. Basebevelelwa ingozi ke. Kusho ukuthi ke saba naloko-ke nje ukuhlukumezeka naloko ukuthuka naloko ukukhala kwaphela kanjalo ngalo mshado kwawukuthi sekufanele sibuyele ekhaya iphela indaba yomshado siyolungiselela inhlelo zomngcwabo. Alright sike kwalungiselelwa saba naye nomakoti waba khona kwaze kwafika ilanga lokuthi sesiyafihla umakoti ukhona waqhubeka futhi nangemva komngcwabo saba naye mhlambe 3-4 months sinaye ekhaya. Ukuthi ke abazali bakhe sebeyamcela ukuthi bacela abuyele ekhaya because akufinyelelwanga emshadweni. Into eseyihlukumeza ke kakhulu manje ngiyabuka ukuthi njengoba bengizela umfana oyedwa sesiseleke nobaba la ekhaya ngoba ngiyibala intombazane. Okushuthi kuyaphela ngalomuzi. Intombazane yakhe isishadile yini? Isishadile naye isisemzini wayo. Okay. Njengamanje sihlala nobaba nje la ekhaya sobabili. Yebo. Manje ngithe mangibuka ngacabanga ukuthi mhlambe le plan yami ngangisebenzela. Ngahlala phansi nobaba ngakhuluma nobaba ngamcela kunzima ke ngoba nami ngiyazi ukuthi samithami mhlambe ngiphambanisa izinto. Kodwa ngiye ngamcela ubaba ukuthi ngayijuba ngamcela ukuthi ngicela ongenani amngene lo makoti ngoba ngiyamthanda nangale kokumthanda ngicabanga ukuthi uyena uma kwenzeka ngidlula usengavusa leli khaya alivule. Ahlala phansi ke nobaba ngelanga lokuqala akazange azwisise kahle ngamnika insuku ngaphinda ngamcela sahlala phansi waphinda wanqaba ngaphinda ngamnika insuku ngaphinda ngamcela sahlala phansi. I think mhlambe ngimcele kathathu wayivuma kuukuthi ngikhuluma nobaba angikaze ngikhulume nomakoti ngoba umakoti umuntu onolaka uyahlala
So Kodwa angazi, uyamthanda. ngiyamthanda ngoba uyena ngicabanga ukuthi uyena masifa ongasala avuselela ikhaya kunokuthi livalwe. So undodana abalitholanga ithuba ukuthi babe ney'ngane. Abalitholanga ithuba lokuthi babe ney'ngane. So iyona into engiyikhalela kakhulu kubaba ukuthi uma kungenzeka nje kube ukuthi isicelo sami umakoti uyasivuma mhlambe kutholakale noma yilezo ngane eziwu-2. Mhlambe kulezo ngane eziwu-2 angaba khona umfana ongasala alimise leli khaya ngoba umuzi ngomfana. So-ke iyona into engizocela ukuyiconfessa leyo kumakoti ukuthi ngicela avume ukuthi uzoshada Abe umnakwenu. abe umnakwethu. Iyaqala-ke leyo ukwenzeka. Iyaqala ukwenzeka cause manje uthatha umfelokazi, ngizothi umfelokazi ngoba phela washona umyeni wakhe. Yebo. Uzomenza umnakwenu, Kodwa umuntu umfelokazi adeyindodakazi. kahle, umfelokazi wala endlini. Akusiyena umfelokazi ozophuma aye ngaphandle, umfelokazi wala endlini. Wayichaza wathini kubaba lento le? Ngamcela nje ngamchazela. Wathi naye akaze ayizwe lento uyayiqala. Futhi ngangendlela athuka ngayo waphendula lokho nje kuphela wathi lento oyishoyo angikaze ngizwe, wasukuma futhi wangishiya kanjalo waphuma. Ngamnika ithuba-ke ngamyeka ngalelo langa ngaphinda ngathola elinye usuku. Ngaphinda ngamcela ngathi baba lokho engangikhuluma ngako ngangingadlali. Ngangicela serious ukuthi ngiyacela ukuthi uyizwisise lento engiyicelayo kuwena. Ngoba kufanele sibuke masayidi wonke. Sesikhulile sinokuhamba noma inini. Njengoba kwahamba umfana esikhundleni sokuthi ngabe kuhamba omunye wethu. Kufanele sibuke ukuthi masihamba sobabili kusho ukuthi leli khaya lizovalwa. Nangalelo langa wathuka wathi hayi yena usazoqala mhlawumbe abuze komakhelwane noma kubantu abajwayele. Uthe ngakabuyi-ke nempendulo ukuthi ubuzile baphendule bathini, ngaphinda ngamcela ngakhuluma naye. Hayi waseyavuma wathi kulungile ngoba uyabona ukuthi lento ngiserious ngayo, ngiyimisela ukuthi yenzeke. Waseyabuza usengakhuluma nomakoti wakwami ngathi cha bengakakhulumi nomakoti. So angazi-ke noma umakoti uzovuma yini. Okay, bengiyeke mhlambe uhambe uyothola umuntu ongamenza mhlambe uma mncane. Kuvesa kube isithembu lento. Cha ngeke ngize ngikwazi ngoba uma mncane mezala ingane la ekhaya uzobe izalela ikwabo noma ikwakhe. Uzobe ngeve izalela ila endlini. Oh, so umehluko ukuthi lengane yala. Yes, ozozala ingane yala endlini. Mangifa mina nobaba asala vule lezi zindlu noma vule leli khaya. Uma ucabanga umakoti wakho uzoyivuma le ndaba. Angimazi abenolaka angimazi kodwa-ke ngiyamethemba ukuthi njengomuntu ebengithi mangixoxa naye ngaphambili ngibone ngathi uyangilalela. Nginalo ithemba elincane lokuthi mhlawumbe uzomlalela. Undodakazi wakho yena usuke wamtshela ngalolu daba. Angikaze ngimtshele ngoba ngibuka ukuthi mhlambe naye abengayithatha ibhekise kuyena mhlambe abone ukuthi umakoti ngeke ayivume agcine sengivula imbango ezizathu ezithile angangichazela zona. So ngithe ngizomtshela mase ngikhulume nomakoti. Sengiya nento ephelele kuyena ukuthi ngikhulumile nomakoti ngihlulekile unqabile or elizovumile. Okay, nginombuzo wokugcina la. Iy'ndlela zabelungu seziningi. Ufuna kuthathwe isidoda sababa sifake umakoti noma ufuna benze ngendlela okwenziwa ngayo? Bengizothi mina ngoba njengomuntu osemdala angikholelwa kulezo zinto zokuthatha ubuntu besilisa kuthiwe kuyafakwa ngazi noma kufakwa emjoveni noma kufakwaphi gcine sekuyofakwa kumuntu wesifazane. Mina ngikholelwa ukuthi ngendlela engikhuliswe ngayo nokuthi sengimdala abantu bobulili obungafani fanele bambathe ndawonye ukuze kuzophuma umuntu. Izokwenzakala laphi lento? Ekhaya lakho noma ehhotela? Ayi angazi-ke ngizozwa ngabo phela ngoba mina ngizole ngimbuza kodwa ubaba ngoba siyayixoxa kahle nobaba indaba. Oh manje useyamkela. Siseyimukele. So mase sengikhulumile nomakoti makuwukuthi umakoti yavuma ila izobe sengibuyela kuyena ubaba ngibe sengiyabuza ukuthi ikuphi yena ubona ukuthi asenze kanjani. Mina nginankinga nokuthi afike umakoti njengoba umfana unendlu yakhe bangaya endlini yomfana bafike balale khona nendlu la endlini inkulu bangakwazi futhi ukuthi
Bathe ndawonye. amakamero. So Balisebenzisa. ngicela ukubuza omunye ogcina ngci. Wena nobaba nesambatha ndawonye. Yebo siyambatha. So Unkosikazi akazanqabe nje ubaba mesuke. so manje ufika ayishaye kumakoti aphinda azombatha nawo. Phela thina ngane yami sikhule ngalesa sikhathi sakudala. La kuthiwa khona nje uma usuku lotsholiwe uzovusa ikhaya awuzile uzolibhidliza. Lento engiyenzayo ngizovusa ikhaya la kwami. Ngicela sifonele umakoti simuze usuzothini ngalolu daba. Usu-ready ukukhuluma naye? Hello. Sabona sisi unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLongstar la ka-Black Life TV kuhlelo ukuthi sikhipha izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Yebo singakhuluma. Ngiyabonga kakhulu. Lana ngihleli nomamezala wakho. Yebo. Uthi-ke na kunento afisa ukuyixoxa nawe. Ngisacela umlaleli. Okay. Ngiyabonga. Ibambe nje. Yes, sawubona sithando sami. Njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila amagoda kwami kade ngagcina. Niyaphila kwathi? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Hayi bo ngane yami nginento engicela ukuyikhuluma nawe la. Ngiyazi ukuthi kufanele ngabe kuthiwa sikhuluma umlomo nomlomo kodwa ngenxa ukuthi awutholakali kalula base ngithi angisebenzisa ifoni. Okay, kulungile mangilalela. Njengoba uyazi ukuthi kahle kahle njengoba wagcina ukuthi la ekhaya ugcina ungashadanga ngenxa yengozi eyavela kumkhonyana nakho. Ngiye ngabuka ke ngahlala phansi ngacabanga ukuthi njengoba sesibadala sinomkhulu uyabona. Angiphiwanga nezingane eziningi njengoba kushona umkhonyana nakho kusho ukuthi abasekho abafana la ekhaya. Ngase ngiyacabanga ukuthi angikhulume nomkhulu ukuthi ngiyacela bandla noma ngazi ukuthi wena lento ecela wona inzima kodwa ke ngiyacela nje ungihloniphe kanye nje empilweni yakho. Ngicela ukuthi ngikuhlanganise nomkhulu ngoba inhloso yokukuhlanganisa nomkhulu ukuthi nikwazi ukuthi into engiyifisa kakhulu nje ukuthi uthole abantwana bala ekhaya ngoba ngiyabuka ukuthi umkhwenyana nakho phela wahamba eselobolile nje seqedile senze yonke into. Kusho ukuthi ke sagcina ke thina siluzile kanjalo ayikho into esitholile. Bengicabanga ukuthi uma ngathiwa siyavumelana ukuthi uvuma lesi sicelo sami sokuthi umkhulu akungene uma ungathola nje abantwana nje into engikhalela kakhulu abantwana nje noma ngabe uyedwa noma ngabe babili ngajabula kakhulu kona uma ngathiwa kuqhamuka umfana ngoba uyena ungakwazi ukuvula leli khaya ngoba uyasibona sesibadala thina sesizoyihambela emhlabeni. Yileso nje isicelo sami madoda. Uyazizwa kodwa ma uthi ungicelani? Yebo ngiyazizwa. Ngiyakucela bandla ngani yami. Ucela ukuthi mina mama angikuzwa. Uthini kumina uthi mina ngingena umkhulu? Yebo bengicela njalo ngani yami. Kanjani mina nekhesha mama inhloso yakho ukuthola ingane ufuna ingane? Ngifuna ingane. Ngifuna ingane nje noma iyodwa noma ziwu2. Asikho manje isidingo sokuthi silale nomkhulu mengabe ufuna ingane. Singaya ku-doctor kube nezindlela ezilula ukuthi sithole umntwana. Kodwa Nkosi yami yazi ukuthi into edala ngicele kanje yingoba mina ngikholelwa kulelo hlelo olenziwayo la lesimanje manje lokuthi kuye kuthiwe khona umuntu ojovwayo. Mina ngikholelwa ukuthi abantu kufanele bahlangane kuze kuzophuma nje ingane. Ungitshela ukuthi mina angilale naleli khehla lakho elidala kangaka engingazi noma kona khona yini into esavuka kulona. Hayi noma uyazi ukuthi ikhehla liyanuka vele. Cha akanuki-ke lo mkhwenyana uyazwana namanzi uyageza uyangena nje shawo. Umuntu omdala
la mina ngilale nalelo khesha mina. Cha. Hayi ngicabangeni. Cha. Ngicabangeni. Mengabe ukuthi uhlulwa ukuthi sisebenzise indaba yaka doctor asivele siye. Hayi, okay ke kulungile ke ngane yami kodwa ngiyathemba ukuthi usazoyicabanga le ndaba. Nangumakoti wakwakhe ethi amakhehla ayanuka. Uzoyithini-ke le ndaba ngoba ngathi hayi akayingeni? Angimazi nokuthi uzothi amakhehla ayanuka nje wekade elizwaphi kodwa ke angikho lapho. Ngichaza ukuthi uthela khalinuki. Cha, alinuki mina lami liyazwana namanzi liyazigcoba nezinto ezinuka kahle. Akanuki nje. Ubaba nje oyithandayo. Kodwa-ke asimuze nqaba uthi at least uzokwenza ngendlela yodokotela. Awusho ukuthi kuneze ithemba lokho. Yeah, kumnikeza ithemba kodwa ke ngisazoke ngiphinde ngikhulume naye. Mayesehlula ke mhlambe mangiphinda ngimcela ngizobe ngivuma leyo dokotela. Awucabanga ukuthi imoshakele i-relationship yakho nomakoti? Angazi ngane yami noma imoshakele yini kodwa ke kuhluleka kuzanyiwe phela nami ngizama ukwakha umuzi wami. Nawe uzama ukwakha. Yebo. Okay, ukuthi leli qhinga lakho alisebenzi, uthini uplan B? Uplan B kuzoba yiwona lo ukuthi phela ngivume leyo mjovo yabo abathi ikhona iyasetshenziswa mawukuthi uyanqaba ke ukwangampela ukumbatha nobaba. Ubaba yena owasuggest umjovo noma wasuggest uthalale naye? Wengena inkinga wethe uzozwa ngami ukuthi kuphe akuvuke sivumelana ngako nomakoti. Wazi ngani ukuthi ubaba yena wayibona i-chance yokuthi ayitholele u-fresh one? Mangabe nje ku-fresh one kuzophuma ingane kulungile. Ayusuyinikele kulento? Yebo. Uma kuthi nje ku-fresh one kuzophuma ingane ayikho inkinga. Yo, hayi. Umuntu kuthiwa mase efuna into ke na usuke sela akasanankinga ukuthi ke na uma ukuthi ufuna u-fresh one kodwa as long as iqhamuka abazukulu or ingane zakhe so thi ingane zakhe ngoba phela ufuna kube izakhe. So Black Life TV siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi namhlanje. Please don't forget to share, like and subscribe. NguLungistar ngithanda kakhulu.